Ake ngibingelele imbukelo khona ekhaya namhla ekuseni egameni kaJesu. Okhuluma-ko umthandazweni uDlamini okhuleka ngamandla. Ake ngikhulume nabantu abathathu la. uSiphamandla, uLindiwe, bese kuba uSharon. Siphamandla, Lindiwe, Sharon. Abala ka-YouTube, bahlale bangena ka-YouTube yami. Ngithi mina kini uNkulunkulu ahambele ngakini ebusuku nemini. Anithola imisebenzi, aninamali, aninazimoto. Enikufunayo njengamanje uNkulunkulu akwenze empilweni zenu. Anikhanyisele ngoba ngiyabona ukuthi umuntu emhlabeni ungumuntu ngabantu. Lento enenza kumina njengomprofeti njengomthandazi wenu mhlawumbe aningazi ngamehlo enyama kodwa niyangibona lapha le-channel. uNkulunkulu anikhanyisele, aninikeze amandla. Ngale khandlela elilo ngikhanyiseleni nobathathu. Nabanye abangilandelako nale khandle ngenikhanyisa but nisengenibizile njengamanje ngithi uNkulunkulu ahambele kunina ebusuku nemini. Lento enenza kumina ngiyayithanda kakhulu. Uyabona mbukelo khona ekhaya izinto ezenzakala ngempilo nomuntu. Ukukhuluma kuyasiza. Ungagcini uyibulala, ungagcini uyibulala ukuthi nguwe wedwa emhlabeni ohluphekayo. No, khuluma nabanye abantu uzophumelela. Ngithe kunabantu abalandela iTikTok yami bayivala because of nina abantu enikhona emhlabeni niyangilandela kakhulu and ngiyabona ukuthi niyayithanda. uNkulunkulu anibuse futhi nonke ngalokho. Senginibani nonke manje nikhona emhlabeni. So ngezwe kuthiwa ikhona cha dokotela vele iTikTok iyavalwa. Abantu abaningi bayayivala bakubuka ukuthi unabalandeli abaningi baxekelele phansi uthi babhala ama-SMS ukuthi labaphathi abaphethe iTikTok ababayivali ivele ivaleke. Kodwa kumnandi bavala iTikTok into zabelungu. Abangivali mina amandla ami. NgisePitritif eMpumalanga ngokuhlala. Ngiyahlola umuntu nayikude ngithandaza ngiyakhuleka kwenzeka izinto empilweni yakho. Nina nisebancane iphiwo zenu ningayibukeli phansi. Isithunywa kuningi esingakwenza kuwe ungagcina ukudida ini umqondo. Nonke ngiyanithanda ukuthi uNkulunkulu anibusise. Nginani sengivuke namhlanje ngivuka nephupho limnandi elihle liyangikhomba ukuthi lento yami isezozaleka izoba yinde iyoba inkulu. Laba ngipressa kakhulu bayangiphakamisa uthi umyubaba lapha mayekhuluma ukuthi angeke abantu baqikelele phansi uma lento yenzako ingekho. Mayikhona uzokuthi abantu abaningi bakubeka amabala bakugceke bakwethuka bakubukele phansi yonke into. Mayingekho abekho abantu abakulandela ngemuva. Bathi izinja zikhonkotha ehamba emile ziyayibuka. Mbukelo khona ekhaya ungagive up, ungaphela amandla. Uhambile inyanga abathandazi bafundisi awuphumelele. Ngithi mina ungalilahli ithemba. Ithemba lisekhona. Vuka ufuna umsebenzi, vuka ugeze ngebasho zakho, vuka uthandaze ukhasikhandlela imhlophe. Usengashada wena usengathatha nengane eziwu5 oyidlale ngaphandle usengangena emshadweni. Wena usewaliwe ngapha nangapha usengapha nenkosikazi. Wena uphumelele izisi sengayithola ingane. Wena ulahlekelwe ngumshado. Asabantu bokulobola kwavaleka kwasho indoda yakho usekhona omunye ongavela. uNkulunkulu yakhe icebo lakhe akekho umuntu ongavimba uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise ngenithanda nonke. Bye bye.